Ubani lo holela inkosi? Ake ngithi nje mina u-government, ake ngisho kanjalo, ake ngibe nje ngihloniphe izethu u-government. Kanti u-government ungaphezulu kwenkosi. Kahle kahle umuntu omkhulu inkosi mawuthi uyabheka. U-government ubekwa ngevoti. Inkosi iyazala. Yes. Uyibona ihlukana nayifika lapho lento. Sibali. Kanti yini eAfrika thina ukuze siphume phela ngaphansi kwesandla sikambulali, isandla sombulali. Yini singazenzeli ikhali? Umcabanga thina sisabani ukuba nezikhali zethu. Ngoba sagcina ukuba nezikhali mhla sikhanda imkhonto. Into ebangela lokho ukufunda. Ufunda oqala kubalekile. Ngoba noma ngathi uyabheka ngeke noma ngathi ungathatha uparafini uhlanza nesipini nopetrol ngeke ulikhande ibhomu. Yeah. Kufuneka manje uze esikoleni thizeni e-university thizeni. I-university ke isebenzisa isilungu kakhulu. Thina siyigaba. Yabo, so bokutshela lapha ukuthi ufuna ukuhlanganisa ama-chemical thizeni, i-chemical ethi yabona mangabuza nje i-chemical oyaziyo nje yiphi kuma-chemical ayikho engiyaziyo. So mase ufuna ukuya esikoleni. Mhlambe ukuhamba phesheya, mhlambe eRussia abantu abaziyo ngendaba zama-chemical. Ubekuthetha ihlanganisa le-chemical nale-chemical ukuze kuphume lento. So manje nangabe vele mina ngizothi ngihleli la ngingakaze ngiye lapho eRussia ngiyofunda noma ko-Ukraine, obviously ngizokhanda umkhonto. Wona isikhathi sami ngizaziyo umkhonto. So sho ulwazi lethu lapha. Ulwazi lethu lule labo bamhlophe labo. So sho thina kukhona umuntu wasivimba ukucabanga. Yabona sibani ukufika kaYan van Riebeeck. uYan van Riebeeck nayesezweni lakhe ezala South Africa. Wezofuna umnotho. Ngoba iAfrica yize belinothile la uJapan isikhathi ngegolide, ngedayimane nje uyabo. Njengoba ngabantu abafika namanje igolide lisagujwa lithatha liyogeza amazwe aphesheya. Nawu uyabheka ukuthi yini enza lokho ukuthi igolide lithathe liyogeza le ekubeni engathenga imishini yokugeza igolide lizogeza la akekho ngakutshela ukuthi yini lo. Manje mina ubani umaziyo osebenza la kukhandwa khona imali? Akekho umaziyo. Nami ngeke ngikutshela imali ikhandwa phi. Yala eSouth Africa ukuthi angithi mina ngiyisithizini yala. Ake ngitshela even umshini wakho ukuthi unjani. Sayibona imshini wakho. Salibona ibhomu ndiza lapha beliqhumisa le phesheya ndiza le phezulu. Thiwe imizilo le rocket. Umshini abasikhombisa umshini okhanda imali nanku nje nabo sibani basebenza lapha baqashwa ubani. Yonke into nje iba kunezinto eziba yisecret la eSouth Africa. Ehlala nje isecret ongeke futhi uyazi. Manje kufuneka isikali bodwa siyothenga. See you 1 million le endaweni ethile la sisithenge khona. Nto asiye nakuleyo mali leyo. Yabona nje ake into ezoyithi uyintshontshe. Yeah. Yazi nangake ngikubalele amadoda nje la ngathiwa nje kuthiwa ngikhamba ngiyalenga sekuthiwa wena ngesingana ngathiwa abantu ongathi cela bekuphathele izwe noma ake bephathe izwe ngaba obani. Amadoda mhlawumbe ngeke afike ngisho ku10 noma ngeke5 owabona no mama ngingabala amadoda kuphela no mama bathize. Ngeke ngiliyazile kanje. Lo baba bathi Owen Nkomo. Mhlawumbe kakhulu yababa Owen Nkomo. Kakhulu. Lo inkunzi group. Yes. Ayikho into angayazi emayelana ne-economy. So okusho lo muntu onabona ukuthi noma thatha abantu abanjengo Owen Nkomo umthathe uAnda Msweli. Yeah. Ake ngababandla abantu abaningi abazobe ngabe ngikhethe iphele masidi. Ake ngathi labo baba abantu abathi abafana nalabo bantu labo ukuthi nomkhwanazi umfanye nomkhwanazi ukuthi izobe ngaphatha belithi bebodwa bengafikile nje ukuthena nalo ntombazana uMango bese lo Jesinto bengakuphathela iziqoqeli bese kuthatha la umfana lo umlungisi noMancisa lo la khona lo enkatha laba bafana bathathe babukhane nje kundabashele bona bebodwa ukuthi singahlukanisana kanjani ekuthenini isiholisi bakuphathela izithule lithi tu phela yonke le corruption egcwele la ngokuhlakanipha hayi ngokufunda. Yeah. Ngoba lento yokuthi siyafunda esikole ifike ngishaya mina ekutheleni sifunda u12 years or more si repeat esenze in siphinde siyofunda sikhiphe imali eningi kunale kade siyifunda sesiyofundela ukusebe kanti besenzani lo 12 years. Yabona nje ngakulayela nje ake ngilinganise nje ngamazwe angwa promote eChina no Mozambique. Uyazi ukuthi umuntu la ngabe engena esikoleni efunda ufunda into abayenza practical. Yebo njobona ama-panel beat amangaka nje egcela abantu bangaphandle umuntu esikoleni ayifundisa into uyayenza sometime. So la South Africa into uyayifunda ephepheni kusafanele uphume esikoleni akwazi uyibona lapha nakhuluma ngokuthi izenke lilulo kanje balula izenke emadoda. Yabo iChina ngabe ikhuluma efundisa ingane ukuthi ibhomu likhandwa kanje ikhanda ibhomu.
ayifunde ephepheni ukuthi ibhomu uhlanganisa lo nalo cha benza leyo nto lekuzoyifunda sengane zosikade yonke into ezothi umuntu ethi naye ukhula vele lento unolwazi layo yabo so noma ngathi wasekuyakufika ukuthi mhlawumbe useya kuma tertiary level vele lento leni uyayazi musudlule kuyo